Nento lokhu ithenda lapho kuthiwa umgodi ngathi esokhosini wakhuluma into engathi abantu yabagulisa kuthiwa umgodi unomona abantu baveza ukuthi umgodi unomona umthakathi. Kodwa kumbuzo engifuna ukuwubuza ukuthi kanti unjani lo mona obonakala makumgodi kuphela. Umgodi ngangimlayele mina lapha nayikhuluma okhosini. Yiphi inkulumo yasho umgodi engagulisa abantu ukuthi beze bekhohle ukuthi iculile iqhawe labo. Umgodi ukhulume ngokufishanisha yama hip hop wakhuluma ngemiliyoni. Leya nkulumo mina ngavele ngahleka ngoba yayi inkulumo yokuncweka. Yini ngathi makuncoka umgodi bese kufanele efundiswe yibuthi kufanele ngabe uthe kodwa makukhuluma umanqele umanqele hleze inkunzi. Kanti umgodi umama yini lo hleze efundisa kufanele ufike ukuthi uma ukhuluma umfundise ngento ayikhulumako. Ngoba umgodi lapha kwancweka wakhuluma futhi ukuncoka kokuyiqiniso. Kanti yini amaqiniso ahleze enabukeliswa lapha kumaskandi? Umuntu okhuluma iqiniso lana uyabulawa kufuze ngabe nje vele igcishwe phila ngoba ukhuluma iqiniso. Hele la inkinga iqiniso waliqoqeda wonke umuntu. Umgodi lapha na wancweka wancoka kobunsizwa obumsizwa uhambisana neqiniso. Namhlanje kuthiwa umgodi unomona enganilaba bathi umgodi uthenga amavuwasi. Ubani wathi banomona? Bathi umgodi nje amadiqa nje amaphara. Ubani wathi unomona? Bathi umgodi uyayivotela. Ubani wathi banomona? Uhamba umgodi wayele eDubai. Kwathuka nje sowumageza. Washiya umfo wabeshada. Ubani wathi banomona? Lo mona onjani lo ovuka mase ngumgodi? Yonke into eyenziwa umgodi la kumaskandi iyacindezelwa. Phansi umanqele. Okamanqele akunamona kuno ice cream phakathi. Okamgodi kunomona kunobuthakathi. Misale kuba izinsha. Namhlebe umgodi ngikhuluma ngathi kuphelile ngomgodi engomeni. Kuphelile ngaye. Sayibamba into engekho manje. Akavumi sekuphelile ngaye. Wavuka umgodi. Wathi ngena kulayini. Wavusa amakhosi. Wakhona soba imbongolo. Kuthe kunjani? Wathi kampumela siyayo makunjani? Kuthe kunjani wabuya umgodi. Wathi sisebenza kanzima. Nilele, nivusa nizosibeka amabala. Ngabona ngithini ngengoma ekhisho lo mfana athi senimhlebe ukuthi kuphelile ngaye usebambe ledundini. Namhlanje umgodi mayebuyisa idonsi ihawu enikhombisa ukuthi lento eyasho umuntu engiseni nomgqomeni mina ngisayibambile nithi umgodi unomona. Ngadlala ingathi nini? Ngasidakela kahle kahle. Ngasanga yathi nifunani nini? Animulali ngani lo mfana? Afeke khona nizokwazi ukuthi nithethe iphopho yeni le niqhwayise phezulu. Vele umanqele imiliyoni unalo ngoba efushanishe lezingane lesi zamagqomeni mama enamaviewers amaningi. Iqiniso ngesinabukeliso lelo. Ngiyahluleka ukuthi manqele iqiniso. Uyahleze nikhapha kanjalo ukuthi maku December khipha umsangano yakhe ashaya amatembu. Ngoba khipha amatembu kodwa nje ngomeni. Ngathi lapha ayibona sekubhutshwe bangena labo labhubha wangena umgodi wasefika nje nenkosi yabo wathi mbo wahlala esihlalweni. Ushaya umculo senithi unomona. Wamnika isikhathi umanqele. Umanqele umgodi khipha 2 weeks 3 weeks. Kanti uthule nje ushaya udaka. Sekumele makhiba manje uzosikhipha lo gasa banyelezela. Cela ngathi babhosha senithi umgodi manje unomona. Hayi nafuse kani man. Fuse kani. Lo mfana ngifuna ukumncoma vele masefile. Seniqaya manje nithi umgodi umgodi ngoba sefile. Angikwazi ukuvuma umuntu esaphila. Kodwa makhonini lapha nabesinisicaso isicefo lapha nivuma umgodi. Senimi ngomgodi manje umgodi unomona manje ngoba ekhuluma okhosini kanje kanjani? Nathi ekhosini uyayiwinisa uyayivotela unamaphara unani sasho yini thina thini nomona. Niyahlukumaza lengane kwaMangeba. Niyahlukumaza ngempela ngomsangano wokuhlula ukuvuma. Niphusha nini lenhlama yenu le?
iyafika nikule million ubudondolozela nje ngakhipha ingoma yodwa kwimillion khipha awushoda sife kwimillion niphusha nini libo lo mgodi manje senzeni yakhonde ukuthi umanqala ukhiphile libala le ngane le fanele akuyinkulumo ibe nomanqala phakathi lokuthuba sokumanqala uyinkosi umanqala unomsisi unesoka mase kumgodi siyathatha unomona hayi ningasichaphazi nini ngasidakelwa nje msangane lokhulumakho msangano jaya amaqiniso nhlelo onabukelisa ninazisha into enhle neneciza nifoni ngifuna lemsangano le fresh simbhambathe siqamba ma isingoma ikhona ingekho fuck off